Sanibonani ngane zakwethu. Cha ngithi angizowubuza nje lo mbuzo futhi ngiyacela ukuthi umuntu oyongiphendula noma engangiphendula kuma comments noma engangiphendula ngevideo but akwazi ukuthi angiphendule ngerespect. Angimfuni umuntu ozoba rude kule comment because ngizobuza ngoba ngiyithoba. Ngifuna ukuthola ukuthi ukuphi umehluko phakathi komuntu wesifazane ongaganile noma nendoda engaganiwe. Ukuphi umehluko phakathi kwabo? Ngizama ukuthola ukuthi kuyini kubukeke kuyinhlamba kowesifazane ongaganile kodwa kungeyona inhlamba kowesilisa ongaganiwe. Nganza kwethu ngiyacela ukuthi ningicacisele noma ngabe owesilisa noma owesifazane ngicela ukuthi angiphendule kulombuzo. Because ngempela sengiqala ukungazi mina ukuthi la ku TikTok kunama content creator amaningi abantu besilisa abamotivate ngeindlela ezingafani, bakhuluma ngezinto ezihlukene, abanye bakhuluma ngabesifazane, abanye bakufundisa abesilisa. Kodwa ama comments akhona kaze kwenzeke ngingene kunomuntu wesilisa ethi thula wena ungasitsheli leyo nto awuganiwe. But akwenzeki ngenze i-content mina kungabikho indoda ezongicwasa ngokuthi angiganile. Cha sengifisa ukwazi nganza kwethu ukuthi ukuphi umehluko. Ngabe mhlawumbe mina nengingenalo ulwazi ngoba phela imali nginesho ukuthi ngingaba nayo makuyawuthi kanti imali nje wabeganile nje abantu besifazane bayishada bona. Angikholwa ukuthi imali yokulobola ingangihlula. Ngenzeni nje nami ngibe aware ukuthi kahle kahle kwenzakalani kanti umuntu uyazishada yena yini ukuze nami kulonyaka nje ngizosebenzela ukuthi nginikeze umuntu wami imali ngishade. Ngoba cha ngiyithola ngididekile inganza kwethu. Ngiyafisa nje umuntu ongangicacisela ukuthi kanti ukuphi umehluko phakathi kowesifazane ongashadile nowesilisa ongashadile.